Sure, makrotmana. Kunjani njalo? Angifana semzini. Siyabonga isikhathi siyazi kubhizi. Siyabonga ukuthi sinike isikhathi sokuthi sikhona ukukhuluma nawe ne. Ya, vele nami ngingazi bena-patient ukrotmana yami ukuthi ngizama ukuthi sihlangane uyanthola. Yeah. Umuntu ukuthi vele ngisibhandele estradini uyanthola mfethu. Angihlukumeza umuntu ngibambe inkunzi vele ngiyasigarezela ibobo uyabona umkarezi wami uyangithola semzini. Ya, mara yini le life angijabuleli uyanthola. Igama Mulali Uphuma Maputo, mara igama lami semaputo uyolidilisela impoto. so kwenza uma wasasa nje sibeke ngestory ukuthi kwenze kanjani uphume kanjani endlini wagcina sesestradini. Mina endlini Krotman yami ngiphumile ngokuthi ngivela ngiyosibhandela sengigoleli yabo ngasafuni ukuthi lapho inhlupho abazali yini yentwana ngabo umuntu ukuthi vela ngibe grand bengihlala endlini mina Krotman. Yabo ngihlala nemedi yantwana angagcina vela sahlukana nalo medi yantwana asuka ngingena kuphi eJozi ngithi ngizosibhandela yantwana ngavela ngabhayisa bangibhayizisa amametro yabo ngenzani ngavela ngajoyina abafowethu yabo ngachubeka nokuparents yantwana mpilo Ngathama mesha kubhayisa nje wathatha lihlama isihlalo Stop. stop zona yabo. Okay, asicele. Uthi igama ngoba ulakhi wakabani? Jawuke eLimpopo ekhaya kuphi? kusepipras Kuphi? Pipras Pipras. ya eLimpopo ushiye bani? Ushiye umama umagogo kana abantwana nabo. ya Abantwana umntwana oyi-1 ulayisowethu ulayise wethu. ya khona la ePenville Kuphi? ePenville Pinville. ya Oh, Pinville. Flip down yabona flip down Oh yeah. Unangaki mntana? manje une-17 Mdala. hayi sekakhulile and uyamfundisa ne-olidi lapho uyalifundisa ne-olidi lapho kuphi lapho kuneplastiki la ejo manje mina ngiyafuna uyabona ukuthi ngathi ngaphuma kule life uyanthola phela yazi into eseni vele mpela khona nala kusescrap angisho uyabona sikala khona so Unesikhathi singakanani la? man manje sengiyovala 3 years grand estradini ya uyanthola mpela Yeah. namanje yena ukuthi ngiziphe isikhathi wabona ngiserawundeni funeka ngibhande ngiyothola imali yokudla ngingahlukumeza imuntu yabo khona ukusithengela into engiyifunayo ngiyabhema mina Ubhema ini? ngibhema i-drugs yantona Uqaleni ukubhema? nginayo 7 years sengibhema Shuthi Jowa Metro akuthathela isitoke kanje, akuthathela kanje uyabhema. hayi bengingakaqali lapho hayi lapho vele bengisasibhozela enibhey yantona bengisashayela ubhey bemensango yantona manje uyazi usathane unokuthuthana yantona ngiyafila nami ukuthi ngingaba njengani so uyangithola yajasini situation mpela yantona yeah. so lento le iqale ngawe ngokuphuza because kunabantu njengamanje abasibhekile emakhaya bazothi hayi mina ngiyaphuza kuphela ya mina vele mina ngibhema usigareti bengiphuza mina ngibhema insango nedayile ngiphuza utshwala ngibhema insango ya i-drugs nje sekuhamba uyazi uma uyisotsha vele unokuthi ungena kwenye indawo na ungayimelanga hayi ukuthi ngiyijabulele phela ukuthi ngibele yantona Yini yabanga ukuthi ungene ama-drugs like yazi umention ukuthi bawuthengisa ama-metro athatha isitoke yini yabanga ukuthi washiwa yimedi ya yini yabanga ukuthi ungene ama-drugs? i-stress Stress. ya bengine-stress kakhulu esimzini yantona mara at least akufani kuyayehla kancane yantona awukubuyela ngizobuyela and ngingayeka simple for mina ukuyeka dideng manje awuyeki ngani? ngizoyeka bro Okay, just never ngiyeka ini namhlanje yabo naye ngiyaphula yantona yini esingayenza ukuthi uye ekhaya ukuthi ngiyeka ngakhona ukuyi-rehab ngibe grand yabo ya ngithola amabhela siwena ngifake rehab
Tshela ilanga leSouth Africa ngifike ngizonithatha. Nithola khona la. Ngilala. Maruthi kululu ke ungayeka usho Ja, kanjani mina vele ngayeka. futhi awudingi rehab Ya noma kahle angithi kuyoba ngawo ukuthi okay right. Ushesha kanjani nawe uyanthola umphatha kanjani uyanthola semsini. Ya, kuthi ngaya kuphe area. Uyanthola wena mpela. okay so Yeah. after rehab Ya, ngiyaphuma sengishapo ngithola idladla ngicasha. Ngithola ngihlala. Ngibuya vele sithathele imedi ngiqala amabhizinisi wami ngibe right. Awucabanga ukubuyela ekhaya uyanthola wena mpela. Ufuna kakhulu ukubuyela ekhaya mpela. Uyanthola. Bazathi Stress. into ebalekile ukuthi uyisetup ubuyele ekhaya. Ekhaya uyanthola. Yabona? Njengoba hayi angixoshwanga ngitshontshanga ngibulalanga muntu ngirayi. mamela ngicela ukubuza something ne I just thought of something la ekhaya eLimpopo uthi kukuphi Pipras. Pipras Chamazi ya. akhona ama drugs that side Hayi le awena. yazi wayengibuza kanje ngicabanga lesitiro salo mfana lo uthi yena wavele wayebuyela ekhaya emaplazini he's been 6 years clean now Ya, mawutshelele vela into Wena encane. wayengabuyele ngicabanga nje lokho ngemali. maybe sizama usikline sikline Ya. Ah, sikuposele ekhaya Ya, ngoba shapo. waphinde ubuye kakhulu lapho isizulu so. Nika imali manje sihambe ekhaya oba. angeke Hayi fana mina wabona me asilo muntu lo. Wazi intinga kanjani kwedladleni ama-prepman wakhe. shithi vele into kahle into Amshonani nithumele uNkulunkulu yantona. Uthi ningadlula bonke abantu phela lapha. Abangani bami bonke la. Malini ekhaya. Ukwekhaya le 5 clip. Ya manje uyazi kuye awubhalele plama phansi ufuna ukulugumula uthini Lucky. Pipras. Pipras Ya, Pipras Chamazi. thama hansi Ya, Limpopo Limpopo. ufuna ukuyichecka mfethu Yeah. So Uzoyithola. masibuya sifike ugeze sifake iteksini siyokukhokhela uvaya. Ya, vele ngitholanyana nempahla yokutshintsha number grand. ugcineni nikhuma nabantu bakini Seyinesikhathi treatment. so awazi ekhaya kunobani kenzakalani Kwenzakalani awazi kahle nami sengibadezi. Yantona. mina I suggest 2 options the easier way ukuthi simfake etaxini agoduke or sithathe imoto sivele sithi road trip sethama hansi Ya, sifika khona ya. yeah Uyasebenza. thama hansi Limpopo Ekhaya uzofika wenzeni? Mangifika ekhaya. Ngiyaphumula relax ngibuyisele memory kahle. impahla unazo Impahla hayi anginazo. Ngilala mina la. maybe masingathola indawo Yeah. La geze shy haircut Yeah. thola impahla Hayi indawo nyana ku-splash akusinkinga. Ya khona indawo splash akusesitolo. Yantwana. Mina futhi ulitshintshe life ngifuna kakhulu. yakufuna serious ukuthi. Yeah. mfethu kumele Mina ngifuna serious mfethu. Mina ngifuna serious. Yantwana. Manje nina kwemela ngitshela ngizofika nini yabo. Nami ngizohlala nini. mamela yabona over njengoba ngishilo the easier way ukuthi kufake etaxini yabo but mina ukuthi manje angithi obvious ama resources yenye into challenge Yeah. but ngokuya ngami ngabe sikufaka emotweni nje sigibele N1 Hayi Limpopo Sogibela ngisho vela Uyangithola. siyakhuluma phela Yeah, so but- nami ngazange ngakhona ukuzipha isikhathi yabo if umunye umuntu bengiyoba nginyatsile nithi hayi yeah yantona Nanokuthi ngiyazi ukuthi bafuna ekhaya into eyenza ukuthi abantu bangafuni ukubuyela ekhaya ukuthi abafuna ukuhamba bengaphethe nix. yeah right lapho yabona lapho ucabanga So into khona lapho. ebengicabanga wonke abanye abantu badayisa ama-chips abanye badayisa ama-ice. Yeah. So can we hook you up ngama-ice mhlawumbe udayisa ama-chips uma sibuya at least uzobe une-pocket money uzoyisave le mali. nalapho mina Masibuya right masibuya Yeah, correct. yeah masibuya siyamthatha simusekhaya leyo mali izoba yi-pocket money yakho then bese simusekhaya. lapho ngibonga futhi ngingabonga kakhulu lapho ngaba ningisizile plan Into uyazi ukuthi uziphilisa ngani right now.
Ngispilisa ngaso lescrap lesi. Yakalisa. Ya ngiyakalisa. Amakhaya mfethu lapho uyabona. Angathi. Bakela ukuthi naye abone into engiphilesayo. Yabo, angitshontshe into yamuntu ajuze. Kwenza malini Kuyadependa namanje ngingathi wabona lo mkarazi lo ngophethe lo. Ngiyothola 150. La? Ya kulezi zinto lezi. Umnandi. Yento. Angikho mnandi just ngiyenzela khona ukuthi ngamoshini. engekazahamba 115 yini. Kwazi mina Grootman yami bengiyenza imali so bundle ngibambe bundle. Imali ngiyazi kakhulu Grootman yami. Sabhayisa. Manje ama 150 Ah phela ngithi kunelanga lokubhamba. ngemopha penenza malini At least boma 70. Akufani. besiyobhema ubhema ngamalini Mina mangibhema ngifuna ukubhema na into ngiyithenga 50 rand plus tie 75 rand. Yini 50 rand? Yini I-rock. rock? Yeah. Hey bana bathi rock ndoda. Yakubiza. Yeah. Awukwazi ukuhlala ungalipeli. Ungayini uyakhona ukuthi usibhandele uyantola ungahlupani nabantu uyantola mfethu. Ya lokho ama drugs kuya ngawo ukuthi nengcondo yakho uyantola. Uyibekile vele straight ukuthi ya uthi uyantola. but sama uyayiluza ingqondo ngoba nawe uthi because uyabona manje njalo Yeah. so that means now at the end of the day uyayiluza ingqondo so ayikho nje into right Antera vele ayikho into right vele manje so. Mawucabanga wena angithi is two options sele rehab or ekhaya. Yeah. Mawuye ekhaya mawucabanga uzosizakala. Yeah, ngizotsiza nizoba right mfethu. Angeke ubheme Ekhaya ngeke ngibhema ekhaya. ekhaya washiya bani ya Kunamagogo la no-sister. nosisi wakho. Yeah. Mara uhlala nani nendoda yakho. Ekhaya inhleli gogo. Yeah. Hey, sonke lesikhandla lula la istratina awuyihlanganisa imali kwekhaya akwenze kube la Hayi kahle wena Grootman yami. Le mali ne ayihlangani izwi yazi why sithola ama-chup uyantole ya kuxilisa intolo umuntu laki ngiyibeka kuyo uyabona ngelanga noma ngifika ngifaka 5 tiger le uyantona ngoba ngingafani uyantona mara ma ukuthi ngiyayithola ngifake ebhokotela ayenze nathi uyadla nje ubhema njengoba vele ukudla mina ngidobe ngiyasithengela uyanthola mfethu ya ukudla vele ngiyasithengela. imaphi ama-challenges obhekana nawo la estradini izinto ezenzakalayo because ingane ey'ncane nabantu esifuna ukuthi bathole isifundo kule nto imaphi ama-challenges ayenzakalayo la emgwaqeni umuntu ongamxwayisa ukuthi angangena ema-drugsini Grootman yami ukuthi angangena ema-drugsini ibe phela ubona ukuthi azangena ema-drugsini Grootman yami lokho imlingo le bro hayi ukuthi la kufunile vela yena ngenhliziyo ukuthi mina ngiye ema-drugsini jasi izinto ziyatshintsha uyazi mfethu nawuma indoda unokubona izinto zebhaya zenze umuntu ungathi uyasebenza namhlanje uvuka ungasipani bakuthi bakumise esipaneni yantona naw kuyimela vele uyabonami ngizilungisele impela uyantona uyafika nje nasemathuneni ufaka amanzi kube right uyantona ya ufaka isinephu yonke into kube right ufaka amanzi thandaza ethandaza vele. mina noma ngilala ngiyathandaza noma ngivuka ekuseni ngiyathandaza Yakholelwa kuNkulunkulu. kakhulu Thina njengoba sila vele ya nidumelwe hoye sivele uNkulunkulu. ya Akungcono ngoba uyakholelwa. and lelo gama ngicala ukukucela manje angisho ya nasekucala ngiyokutshela kanje ukuthi hayi ngidlula abantu bebhayi nazakibo and namanje zange nginthathela phansi yantala Grootman ukuthi ngiyayifuna isizwe yantala Masenze kanje siyabe umuntu ubuyele ekhaya or rehab. Uyekhaya or rehab. ya mina ekhaya ngiyafuna ukuyekhaya Ekhaya. hayi rehab ngasiklina noma nisedladleni akusenkinga ukusiklina hayi into encane Mara before uhamba kumele sizame futhi tugeze. ya ngisiplashe ngibe grand Ngibe khathi intshebe ngibe nithi. right ya Lokuthi noma umagogo mele kubonwa after iminyaka ajabule.
Mara ngizoba right. Ngizoba right, ngiyakhuthala futhi ukuthi ngizoba right vele. Yeah. Never vele ngigcina so. Interested kwi-history like Yeah. in terms of abo-license now, ama-qualification Scale. opinion ezinjalo. Ugcine kuphi scale? Mina bengiyenza standard 8. Ngiyenza i-wiring emotweni. Ugcine ku-standard bani? 8. Bese wafunda I-electricity yemoto. motor electrician. Yeah, le moto mina ngiyakhona ukuyilungisa amafiyuzi itatari le moto. Hawu manje wabulungisa imoto. Angithi ngiyakutshela bro ngathini uyabona Idimoni kahle leti. Danke uyangithola. Le dimoni likuphela. Yeah, kahle kahle yo banjikajikise uyanthola baniphendulela uyanthola. Yeah, and lapho angibaboni ngiyababona uyanthola. Abangivala amehlo uyangithola. Mara ngoba Manje nami kumele ngilwe. Uyanthandaza uyanthola. Ngisho lokho ukuthi ngoba uyakholelwa kuNkulunkulu vele kumele uthandaze strong. Yeah, kakhulu bro. Ngoba if ngiyacabanga ukuthi kumele u-understand lento idimoni. Yeah, nami lento vele sengihlala ngipraise ngisithathela nomfazi ngibe grand ngihlala endlini. Yeah. Uyanthola, shayela amabhizinisi wami ngibe right. Uyanthola. Any business at dance. But man, mina ngiyadayisa noma impahla izinto vela ngizijwayele impahla ngiyasitoka impahla ngiyafaka ngidayisa. Uyanthola. Ngihlala ngiclean na. Njengani neclean. Ngicabanga ukuthi if sithi dayisa something ama-ice, do you think uzokwenza noma ngeke uzikwenze? Wona ama-ice wayangidlula bro. Ama-ice Azomhlula. Ama-ice. No, my suggestion is let's get him cleaned up because vele angeke noma ngadli wazi kondina ngani angisho usitoka ku-isil kuyamela lentwana ngapha basathenge ethiwa ama-ice imalini ice 3 rand 4 rand ngiyayibona loo nto la mina ngiyakhona usitoka into ye-100 rand ngizothengisa 5 kilo into efana nanga nje. like nje impahla kahle kahle Yeah. yantona amashophu maningi ngiwazile ekhaya. No, yazi ngisuggestan ukuthi obviously ayinto vele uyakaza ubhuti uyabheka. Yeah. So kumshiya nemali or sithi sistock it's kuyafana nokuthela amanzi emhlabeni wetata. Wabona masesistokela kutheliwa amanzi emhlabeni wetata. Oh vele sikustokele. Yeah, sihamba sonke nje stock. Mara mama yazi ngithini mina ngithi because I'm thinking now ukuthi let's get you cleaned up. Ubuyele ekhaya mawufika ekhaya sikushiye nesitoko ke. Yeah. Uthengise le ekhaya. Yeah, ngihlala ngiyana nje ngiyasitoka. La phela noma singakushiya nesitoko isitoko ungasithengisa phela. Ngithengisa ngithi ngiyenzela la ke imali ukuthi angipost. Sithengisa sonke. Ama-ice singafika sikazi. Ama-ice. Yeah, Mara into emnandi ngobhuti ngobhuti ukuthi ufuna ke ekhaya. yeah, uyantona ngivela Into emnandi ngihlanya yalo. kakhulu. Into engijabulelayo. Enhlanya kakhulu. So ufuna ukuya nini ekhaya? Mina anytime as long nginemali esemzini. Yeah. Anytime. Umuntu unomntana ona 17. Neminyaka mingaki? Man, manje mina 38 manje. 38. Yeah. Alright. Mama sengiphethile amasaka wethu hayi phela sengiqedile manje ngithomile. Sengiphuzile akufani. Yeah. Singay organize nini vele trip yeSelimpopo. Wena uwakomela ntshela mfethu ukuthi uyofika nini. Nguzumfethu. Okay, right. Singay organize nini itrip yeLimpopo or sibambise nini? Orangene ebhasini. Somfaka ebhasini. Basini. Yeah, now I think it's more achievable. Yeah. Okay. Hayi. Namhlanje Friday namhlanje. Ukuhamba Mina anytime ukuthi manami. mina ama-ice ngawufaka. Hayi manje never manje ngivela ngithi hayi siyahamba ngithi sisayenzani
sakontakta phela uyantwala bro wami Okay, sivala kanjani next week? Yeah, next week mama ngingafika Thursday usafuna Thursday next week akukudela lapha kudela lapha kusiya Yamara vele kwena simjahe prepare. Yabo? Asikforced phela la. into siyabonisana kahle kahle Into kumele esemqola asikforced. Thina we are nami offering. dewe Yeah, we are here to offer. ngakona yini ngivumile angisho impela Yeah. ngisipasile phela Thursday singafika la ngo7 sikuthathe sithi ntshebe cut ngena emanzini fake taxini or ebhasini yeah simple thama hansi ngena phakathi phakathi. Hey. papa maseni lethama hansi semanje uyantwana nami mina ngisentsamele imvumo kahle ngicabanga kahle Bese siyabuya futhi next month sikuthola. never Angeke ngisho into kanje. emnandi ukuthi kunzima nokubuya uthi kunzima nokubuya lekusela Oh, buya. Buya. Wow. engasho ukuthi kodwa imali yokubuya anelamakhulukumane wami wazi kufuneka ngishayile isijob lapha kahle kakhulu ngala ngiyotraining office yomjika lapho phela Yeah. mina ngibonga lokusibona sana khona mina ngi-on Yeah. yeah honest manje umuntu angade angathemba ngothemba yabona Thursday uma ngibuya ngikuthola Yeah. mina uzongithola ngila ale mina yimi ngizolindanela hayi ukuthi ngihamba nemfoni ngizolinda no akunastress my brother we'll try Thursday sibone ukuthi siyakutholani sibone ukuthi sibe ngabo banekhathi noma ungafika ngabo 12 Athi mina phela mele sifike ekuseni. yeah into 16 phela ngisho nawe uma uvuka uzovuka usiplaza phela ngeke uvele uvuka ushaya imoto Siyavuka shame. siyabuka shayimo Yeah. Thina ungawari ngathi. ngiyohlala ngi-honest Yeah. ngani uyantwana nje kuphela Thina ungawari nje kwethu sikuthole la. Sikufake endlini ekhaya. nami ngajabula hayi Thursday ke ndoda sebeyokubona-ke ekhaya uye ekhaya ulale kahle usiphuphe kahle ya kodwa ngibuyela yeah uyiprocess everything Prepare mentally. yeah ngicabanga kahle yeah no my brother siyabonga this Ngiyabonga. trial Thursday this singakujaji sithi angeke sikuthole asazi Because ngowazi uyabo. hayi sizokubona-ke Thursday yeah this is the end of the show and sizozama ukuthi sibuye for Thursday sibone ukuthi kwenzakalani yeah can't wait for Thursday and yeah we are